kwenzeka la bathi restructuring. Lelizwe ngesinto ufunde izwi bese uNkulunkulu uhlela izinto. Bese athi consensus ungaba relationship uNkulunkulu uma ufunda izwi ubone kungena message ethi the silver cup is broken. Usibuza hayibo njengoba ngifunda izwi Jehova wayongilahla akakulahla ukulahlisa izinto. So lezo mangena ungayi receive message ethi you are fired, don't come back to work. Akakulahla uJehova ukulahlisa izinto ezokulahlekisa naye. Abekho ngapha ngeke vele ngiswe. Ungathi uhlelo loJehova ufunda izwi uhlelo loJehova ngikhuluma ngapha ubona basendlini bathi yazinga sowuhleli kakhulu la khaya umdala funa salofuna istand sakho manje ukwazi ukuthi Jehova is restructuring. Kodwa yenzayo uJehova wena ngabe siyakhala mina njalo mangifunda izwi ngithandaza inkinga ziyanda yebo phela it's because the hammer is demolishing. Lokuthi bale inkinga eyiningi mawuthandaza ukuthi umthandazo wakho uhamba nezwi liyabhidliza lilahla phansi yonke into kahle kahle concerns. Those are not problems. Those are caves opened by God. So ubona inkinga there were upcoming problems. Ngisingathi ngahlala phansi manje yasi. Ngabona mawuthandaza ufunda izwi bese ubona inkinga inhlobo ngapha nangapha wazi ukuthi lento uyifundile ufuna uyifunde ka8. Lo mthandazo uthandazile ufuna uthandaza ka8 or ka7. Why? Ngoba yilo mthandazo loyo ke manje o expose kwasana awuyeki bamba wona ngoba mangabe lo mthandazo leyo unga expose okubi shothi unamandla o expose okuphila. If the prayer you make introduced you to a sphere of problems, it means the same prayer can introduce you to a sphere of prosperity. So when there was a problem, that's a ground where you have been promoted to deal with the problems. One by one, you will prosper. Inkinga yentante Kenani bafika bathola ukulinyiwe. That's your problem. Wathi uNkulunkulu ngiyangikhipha eGibhithe ngiyonifaka eKenani. Mina ngathi baba eKenani sithembiso endleleni kuyoba malula ngoba bakhishwa uJehova. Kwaba likhulu endleleni. Bafa abanye. Kodwa bakhishwa uJehova. Bafa abanye endleleni. Ngoba ukuthi ukhishwa uJehova mawungamlaleli angeke ufike la kuthumele khona. Baba kwada ngaphambi ngapha babazongezwa ngapha. Ungahamba noJehova ufele endleleni. Uyo ezulwini kodwa angeke ufike lapho kumele ufike khona emhlabeni. Okunye kwangapha kodwa ngeke wena ukuenjoy ngoba usamlalela ubaba. Hosea chapter number 13, 12 verse number 13 Bible lithi ngomprofeti wabakhipha bese ngomprofeti he catered for them, he took care of them because of the word of a prophet. So thina njengabaprofeta sinamandla okukhipha entweni bese siba nezwi nama systems nama strategies okukuhola nasophumile. So the prophet has a dimension in the spirit and a level of power in the realms of the spirit to face what was catching you and also to face what you can face along the way. But the prophet namanje ukukhipha bese uyabamba ngesandla uhamba nawe uzongena promise land. So to dimension engaphezulu kwedimension okuyona. Ngoba sothi mangabangena ahlulekisa lento ehlulekisile. Phinda nikezwe amandla ukuthi akubambe ngesandla uziyongena kulento engahle ihlulekise shothi lento inamandla. Angazi ubhekene nobani kodwa baba mina kumamile la ngibe nesuthu ngime lapha ananda una how many years ananda ukuthi ibusi isikhathi esigana. I am a legit prophet of God accredited by heaven. Namhlanje siyakhipha somebody shout I'm coming out. That's God. Now so let's continue now. So the dimension of the word of God when it comes as the hammer, it demolishes stuff. So kunye kuyafa kubulawa ukuthi uJehova asakufuna. And then while the fire purifies internally, the hammer confronts things externally. Angithi kusho bazalwane umoya wami right kodwa lokho engibhekana nayo kuyaqhubeka kudinga izwi. uJehova uthi akusebenza ngaphakathi qhubeka ufunde lezo angithi uyibona chapter le iyakubusisa ngaphakathi shothi ngasebenza nangaphansi. So now you invoke the hammer dimension of the word whereby everything around you will now be demolished, will now be the hammer dimension now of the word destroys hardened systems. Kunengiyazi ukuthi ayilungi futhi ayilungiseki. You bring in the word as the hammer, as the what?
Number 2, stubborn cycles. Kunento yaziyo ukuthi last year yenze ngo-March, this year yenze ngo-April, but senzeke for 5 years. Once you bring the word, so what I quote the word against the demonic cycle, then it will break. It will. Ancient strongholds, they can be destroyed. Generational resistance, God can deal with it. God can. Satanic structures, uNkulunkulu angadila nazo as long as unezo. Your biggest issue, don't have the word. Once you have the word, even if it's a satanic structure, mina ngangena lapho kushaya izandla kushaya inyanga. Ngangena lapho bathi hawu mfana wami, bangenile umfundisi Nhlapho, bangenile umfundisi Sibanibani, bangenile Maria Jacobs, kodwa bagcina bahamba ngathi khohlwani ke nginamagwegwe mina ngindawo noma kunemvula ngibi nokuwa. Sengifake mina ke manje asiphansi. Phethe kahlala phethe uJesu. Phethe mafunga kajiki. Yokina mina noNkulunkulu wami. Yokina mina noNkulunkulu. I prophesy as a prophet, you will be the last man standing. You will be the last man standing. You will be the last man standing. You will live to tell the story in the name of. That's good. Stubborn resistance. There are rocks in families, rocks in destinies, rocks in ministries, rocks in nations. But all these rocks, they represent limitations, spiritual blockages. Only the word can solve them. Sabakukile bafundisi bayithandaza lento sola ilungu. Sayidinga izwi. Ndana kwacha ndamthandazela esikoleni akwenzeki right. Funa amazwi, funa izwi actually, and the scriptures in the word that talk specifically to the mind of the kid, to the character of the kid, to the structure of the kid, to the whole system of umntwana. Bese lamazwi uyawaphosa. Yes, uliphosa phezu kwakhe ukuthi Jehova kulotshiwe la ukuthi Jesus grew in structure and in stature and in also in wisdom. I prophesy umntana mezakhula ukhula in structure and ukhula in wisdom. Uyabona lento yayifaka Daniel chapter number 1, they were in Babylon, but they became 10 times better than bonke bebafunda nabo. My kid will be 10 times better. Proverbs 22 verse number 6, umntwana ukhuliswa ngendlela engiyo. Father, if there is a fault in the way I raise my kid, I stand as a parent right now. I stand against any misalignment, misconception, misinformation. Right now, align me, God. I stand on Psalms 119. Uzona ukuthi izwi lakho liyisibane. Umntanami ngithumela izwi esikoleni angeke avaleleke, uyavuleleka. My kid will listen. I stand on Proverbs chapter number 1. He will listen to instructions esikoleni. You cite the word over your kid uzobona. Into sobesiyenza this coming Friday simemezela phezulu abantu besikolo ngeke usonke in this synagogue bese ungitshela ukuthi uyafaila. The devil is a lie. So besimemeza isibabu ingqondo yasebenza amehlo labantu abaphathwa isifo samehlo ikhanda ngeke babambe during exams abantu betba excel ngifuna nithatha ama-awards esikoleni ama-distinctions esikoleni baze basho ukuthi ya kona lo mprofethi umfana kodwa umsebenzi wakhe uyabonakala. You can fight against 1 plus 1, but 2 is the answer. I come with number 2, Mama. I come with the answer. Your game, no matter how fail, put your off your lungisa. Somebody said, fix it, Jesus. I'm about defended. Bami, and as fast as I'm defended. Bami, I was so that I'm corner. Atu Joshua mina neshwam. Ya nami shotal. It's mina neshwam. We will not be known as failures and weaklings in this system. We will be known as people who excel. The system that in a defend abanina. What a better distinction. Mr. Mabuza, mina ngati na grade 9. Bakhala banye na ngiyadlala. Yabona bose uyothatha so ufakela kulabathi not gown academic regalia. Yabona lento ngathi mbura yeah, so ufakela isigqoko sakho ungenzeka bakubize lapha ngegama basho nje into encane honors wathwatha in this kodwa mawushaya distinction bavele basho bathi a degree with distinction. Abantu bonke lapha I prophesy as a prophet. Never about to honors degree. That's what the honors degree with distinct. I prophesy as a prophet. It will happen. It must happen. It will happen. It must happen.
hamba kokholelwa kubo abakholelwa kimi ngithi siyamukela namhlanje imvula inetha ababi nabahle nawe nokungakholwa receive amandla somebody shout let's go. Only the word can fix it. Only the word can. That's good. Like a hammer, it will break into pieces. It will break into. There's a good in Exodus number 16, verse number 26. The Bible is about Tandaza or Paula, right? Paul and Silas, they pray. Need to be shaking down. That's why it's the hammer dimension of the word that was found in worship and prayer. Is not shaking down. Little bit says something. Why can't I? It's easy ukuthi ukuphuma izinto esesandleni sakho. Mfundisi kulamalanga imali kuyaphetha. Wakhatha sekufaka izwi. Wena mawufaka izwi mina ngafaka umthandazo. Sithembise ngeke kwenzeke ngaproblem. Inkinga ukuthi la sontweni umfundisi ufaka umthandazo bazalwa nabanazo. Noma nje khona okhulelwe. Manje so kwenzakala constance i-anointing yazothi yenzani ibusisa lokho okwazi ukwenza angikhuluma angishongo next kodwa nje ugqobo lo multiplier siyasibona Kutshele ngathi bahamba nami you will be exposed. Uyobonakala. Because anointing here, anointed me. I know I'm anointed. What? I see kubantu abamfangilandelayo. So mawunamanga. Mawunenhliziyo embi. Mawuthakala. Siyabazi thina abantu. Abangisesa bakhuza sathi yeka. Ngoba njalo mawuganga siyakubamba. Yeka. Ngoba lento uyenze masithe lento but ngoba si-anointed siyabamba sikutshela kahle ngeke ufihle masikhona i-anointing lento uyenzela amakhumelo ungasaboni lesoyenza phambi kwabantu. That's who we are. That's how you see ukuthi ulandela umuntu o-anointed. Yeah, lasondela lana thina sikuthandazela ungayona inganwa ngaphandle yaziwayo uyinganwa ngaphakathi. Kodwa sikuthandazela kuvele lokuthi uyingane kalushele wonke umuntu awuzibuze lo muntu obekathulile nje angakhulumisa umuntu manje sowushela kwasana seyiphumile lento ngaphakathi. That's what the anointing does. It breaks yokes. So lento iyo ngaphakathi iyavela ke manje yes now uyamazi so ushele 4 yabantu now uyamazi now uyamanga hypo wena phela bathi boshela usibani. So le anointing expose ke kunomlilo kungaze kube nomlilo. iBhayibheli lithi oPaul abantu bafike eMatha babasa umlilo inyoka yavela yambamba la kunomlilo la iyavela inyoka noma ungaze wenzeke kungavutha kahle khona abanye bathi ngithandaza wathi uJehova laba ababili laba sebayathandana ngavele ngangena egumbini lami lomthandazi bathi bangasebenza nami bathandaza bese bayathandana sebenza nakuthi bayalalana veklo umana sevele atokali ngaze abantu bashaya ngathi yabo manje noma babuka nasontweni babuka nabantu lapho ngivalela lapho ngivale kuphi ahlala la nawe ngoba usafika vele ushaya izandla ungakhathazeki siyothola nawe thina masikuthola nasontweni uthanda abafana siyak-anointa siyak-anointa lento igijimisa siyak-anointa lento sifuna uyenze within 3 days bese ubuya on Wednesday. Man of God uyazisola Nkosi ubahlanganisa bo-4 uhlanganisa abantu abashayanayo hlangene impama eziwu-45 uye esontweni ube yiqhola eli-serious okuzothatha 10 years siyakusummarize thatha 3 days lithi on the 3rd day
Jesus rose from the dead. Now you will rise from the dead. 3, Baba. 3. We are setting the angel of time here. 3, Baba. 3 days. 3. Kakomra atazavla atoba. Sane. Obala haseleba. Sante Elia. Oh. Bye, Babo. Bye, Babo. Bye, Babo. Minamana message. Bakan. Ngithi ngivula WhatsApp ngithole ama message awu 20 ngithi yebo baba. Siyasebenza manje. Yeah, siyasebenza. You become alright when you work with the prophet. Siyakulungisa. Asifuni ukuze kuthathe 5 years. Siyakulungisa. And lasonto mawuzele ukuzoganga. Siyakufast forward lokuganga kwakho, sikufast forward nalokuhamba kwakho. I think something you just lelendo uthi umuntu oze ngokubheda lasonto akuphele nje nenyanga. Uyangena first Sunday, awufoma Sunday lakani. What uyangena first Sunday, uyagcina all night prayer asiphinde simbone. First Sunday afika that week uyobaganga all night prayer uyobaphamisa izandla ngiyazisola Nkosi akaphinda kuyi. Adlala. Ungazibuza why abanye bangasezi angisho ukuthi bonke sa fast forward thina bawuhleka kombre ile azovra ata mnikeze izindaba baba mnikeze yazi sikusupply ngezindaba nawe uzithola usendlini yabizwa mos zize zikuhlanyise ukhulume ngazo uzugcina uqale ukuyothandaza ngazo bese siyakubiza nge-online prayer baba sithandazela abantu abanenkinga ezingapheli yebo. That's who we are. Because we want to finish everything uSathana yenze empilweni yakho and complete it as soon as possible. Ungaze kubuya inkosi oluyinhlelo. We are serving with the angel of time. Asidlali la, siya fast forward. Kuthi umuntu ebuketineza sithembiso bese kazizwa awumuntu omkhulu nje unoNkulunkulu. Wathi ufuna bamakhele isithombe, bamakhele ne statue engazuthi yena uNkulunkulu wamilisa amaphiko wathi hamba odla utshani. For some time, awehle nje ufane nengulube, ufane nenkomo, uye phansi. That's what we do. When we see ukuthi singakusebenzisa to help the people of God, but no problem. Level crash ata umsebenzi uyacrasha, umshado uyacrasha, yonke into iyacrasha. Le ngqondo izosheshe buye uthi sengifuna uJehova nako ke sifuna lapho. Sifuna nasokuye uthi ngomele wena Nkosi yami. Ngomele wena. Ngomele wena Nkosi yami. Ngenhliziyo yami. Ngomele wena. Ngilambele wena Nkosi yami. Ngilambele when you serve, you